Yale kangaka. Ngeqiniso lami anginasazela ngale ntombazana ngishada nayo ngokuvuka kwenhliziyo nangothando ongenankohliso wele ngeqiniso lami amen angane mhlawumbe uthi phakamisa isandla kamera right Agobe mama kote Kondanga Kondanisa umbombo Baba mfanyana Tambelela kuyona Katana wawe pande Indoda nyakonisa tumainike sumkanya ula Kasheputi nike sumkanya kaya ukala ngakafirwa Usamana makwasapti soba simkanya
Bangeri kuli pipe bakhombisa bavonjani. Usuvulile bangeri lenkosi hawo. Abazali bamantombazane. Akephume. Abazali bengane abathatha amaphayiphi. Inkosi ibusise nengane bashayele nihlombe. Kati pipe ni nguvu. Sasa gazeti mu. Sasa simu mali. Ano ka nga narat? Mana. It's a press. Kondanisa umbombo ngoba mfanyana. Ay,